sanibukela sithi welcome endaweni yethu Western area. Amen. Bamba thi Jesu ndakahlala. Alright ke. Asenza kanje ngoba vele sekunje. Asikhupheke lapha. Ayizotshitsha ngizaphi lamatshetshi ngingakhothola. Mangena unkulu ujayive udanse udlalisa umkhaba abawunawo. Khona uzogodola phela. Ngitshela nje. Unkulunkulu usuku sesithathelani makunjena akaningashayeli izandla maselebhedla sizulabhasi. Are you ready for umkhathazo?
Ngiyaphila niwasho nonke lona wokwamnguni ulashika wokwamnguni emzimkhulu eCabhane kwaMagcawini isigodi sicela ukuthi sizonijabulisa ngengoma yokugcina sithathele abanye ingoma esonijabulisa ngayo ithi amaphoyisa wabizelana amaphoyisa amoyinsizwa wabizelana amaphoyisa amoyinsizwa ilungu ihlala beyizonda emvakalajeni
njengamanje kumnandi kumthapho khona kulekere sijukuza sisijarva sikhuluma siphela shayibhelana asihamba DJ awuzwaki tala bayizoda estage njengamanje silapho entshonalanga negoli wesinqende western area kodwa wasiyaduma sihamba DJ suka lapho yakho hey hawo fakubhalong kodwa nje wase for me uthi ngathi ngohamba umaskandi ngathi hello fakubhalong futhi hello Shazanda Malfekona.
samba la shoni la. Bese udlale ukugcina uphuma. Oh bese uhamba. Sanibonani? Naku bhuti akasafuni ngiphuma ukuthi ngizalethe ukuthi angiphinde. Hayi ngeke siyabonga inhlala beyizonda ke bafethu lena. Siphuma khona lemhlakeni amatshitshi ahlolwayo. Ayadlala ematshitshini, ayadlala nangoMasikhane. Ewe adlala zonke. Siyabonga bafethu kakhulu siyabonga. Area. Amen. Bamba thuche samba kahlelo. Alright ke. Asenza kanje abavamisa kunje. Asikhuphuke lapha. Uzotshitshara ngizaphi amatshetshi nginakhophe. Manje unkulu utshitsha kudansa. Udlalisa umkhaba bawunawa. Khona wazukodhola phela. Ngantshela nje. Asamba nesithuda izosithuda risiyashi. Sibe utisithuda sisiphatheleni. 5 4 3 2 1 Sala. Wasani tujuni lango. Uzosithuda. Uzoshaya zakho ushaya lapha. Esasekhona le. Ngoyanda. Kuphi usithuda balungizisema. I need to know inside the screen now. Let's go. Oh, the two Barishas. I see a matter of no. Host Asakina la Bazahamba.
uzomthola usithutha uthi isithutha umhlaba mncane umhlaba mncane yebo kimi namthwewu jangaba ozawa ayishuka ngoma
Awusadlali isitudla ushayizatha nje manje.
ngaphandle kokuthi isikhathi ke njengamanje sabonakele ngifaka uNhloso noMasinga la. Are you ready for uNhloso noMasinga? Akasiphusify ngaphandle kokuthi isikhathi konakele. Sithi 4 3 2 1 asabe DJ uNhloso noMasinga stage njengamanje. Kumnandi ku-top ku-grand sinayo senera la sikhona eJongane ekhona sigijima Java sikhubasibhanga sibhika sigadlaza sabe DJ konakele. Ndisakhona lapha kwishanta zakhona. Hayi bafethu akunizwe lapho ngeke ngifake ingoma angakanizwa sabe DJ. Asabe DJ. Ziphi intokazi ziscreamer lu DJ. Apha makhona itsizwethu. Awusuka madoda. Nhloso noMasinga stage njengamanje konakele sigijima Java sikhubasibhanga. Kuyinyanga entsha. Intsha enhle kakhulu ephetheka. Asabe DJ. Sabe DJ. One
kodwa awubabingelele ekhaya, babingelele ekhaya, babingelele ekhaya, babulise. Sanibonani, bayaphula kodwa abantu. Unhloso nangasiya nophasa emzimkhulu. Sengicela bafethu nisupporte sikhona kwa Spotify. Sicela umdlalele ingoma yokugcina ethi uthathiwe. Sicela umdlalele leyo ngoma bafethu saba kakhulu. Kunjalo kunjalo. Sapa. Yengelungfunela unomuntu wakho nje. Yengelungfunela unomuntu wakho nje. Unomuntu wakho nje. Unomuntu wakho nje. Yengani unomuntu wakho nje. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Yengawe ngiyashela nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Yengawe ngiyashela nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Yengawe ngiyashela nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Uthathiwe wena. Yengawe ngiyashela nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena. Yengawe ngiyakhomi nginguzela upostu tuthathiwe wena.
uthathiwe wena uthathiwe wena uthathiwe awu balanshazana ngishala la inkosi yakhe namasinga phuma stage asibhama madoda awu zasibhamaring Niyaphila uyabuyela yesisini sika mama oh balamhla asamba DJ ngathulele Veli kaniyansebenza
Nisakhona sengihamba ngoba abaculi baningi hayi abuye kubakhandana baningi abaculi kusebusuku manje hawu bengithi sengiqedile nje abuye lokudingandana abuye lokudingandana yakho Zethu komntana mondele phina kwanyama kayiphela kuphela amazi ngendoda kaza saphela noma sokaba kwayiphuza iphela kuphela abantu asabi
Asapa. Alo usikade emva kwakho masetha. Sanibonani mfowethu. Niyaphila eStonoria. Wewe madoda bingeleni insizwa ke manje neza mfowethu. Umasethana lo mfowethu manje ngidabuke emzimkhulu lapha ngiphuma khona. Ngiyathokoza kakhulu ukuthola ithuba lokwazi ukuthi ngizoveza umsebenzi wami la kule ndawo ngiyona njengamanje. Cha ngiyazibongela kakhulu bafowethu nenzwe. Ninonke osisi nodadewethu nomama nobaba. Ngithi nje bengicela ninginikeze ithuba lokungisupporta lapha emculweni. Ngani ngoba ngiyacula and ngiyaqiniseka ngalo okuningi ngiyakwenza bafowethu bami. Ngeke ngibe mude kakhulu ngani ngoba angifuni ukugcina mhlambe ngiphoxa kwezinye indawo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu.
Kumele phela mawukhona MC Mshazi sibe sifake iyalo. Sibadala kule ndima 20 years. Bonke labantu lesebedumile baqale la. Kodwa ngekhukhumezi ngalokho. Umfana wami uyacula impela lephuma stage. Kodwa phela niyale phela nihamba nabo ukuthi bengangeni ngama-under bebebhungcubhungcu la stage. Khona abantu abadala kuyashuthwa la. Kuyophuma yonke into. Ngoba kunemida la. Please mtshelane nikhuzane umuntu engangeni nge-under eshaya ibhucubhucu khona nezingane la. Ngithula impela vele nginiyeke niphume kanjalo. Ucula impela inkinga is the undering lo munye ohamba nayo. Thank you. Yeah. All right. So, Western area. So, Western area. Yeah, but sizophinda sibuye la kule ndawo lekulelizwe. Njengamanje naka sithatha umfana omncane ophasa emzimkhulu bathi usikepe. Ize sikepe siyawena sikepe rishos. Sibona ukuthi sikepe usiphathele umfana wakho malo lapha endaweni yase-Western area. 4, 2, 3, 1. DJ. Evivi mathamnandi. Asihambe DJ. Waze sikepe.
Sula Makaza. Support us, government. Ibambe my selector. Ezana chayiscapa sa stage. Asula matata. Uva khumalo mfamtu. Unziligas. Hos. Hoy pamze mkhulu kanyawo. Sanibona. Niyaphila Sitonoria. Ngiyaphila bafowethu igama lami uSkepe Khumalo ngidabuka phansi emzimkhulu. Yebo bafowethu. Bafowethu ngicela ningidownload ama-digital stores yakhona nje wonke ama-album wami uSkepe Khumalo. Ngiyabonga. Asambe DJ. Asambe DJ. Siye emzimkhulu. Nisekhona wasenela nisekhona ngithi. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Waze walekele.
khumunate kunjalo nje inyanga yentsha ifunde intsha iphase izophumelela ingafani nathadla lamaphuzu akube njalo sambe phansi emzimkhulu kona mabhelanyana awayithanda inkwazi leyo yasho inkwazi wakikizwa asambe DJ Akalimshalani izandla lapho uSkephe Mketule phansi emzimkhulu. Ndisekhona ngithi akalishali izandla phela nibahle nani nibalekile nje. Ngaphandle kokuchitha isikhathi sekulate kakhulu njengamanje. Ngishona phansi kwalongoma phansi kwelazulu umnyama odla zimhlophe komalandela ulandela ikhopho zamadoda. La insizwa ke lapha ke bathi hey umathamnandi. Are you ready for umathamnandi? Ake simmisele u5. Sithi 4 3 2 1 asambe DJ. Umathamnandi njengamanje stage kumnandi kakhulu. Ku top ku grand sijucuza shaya isibhelana. Afshena ngithi nikhona nani lapha. Sambeni phela siyemakhaya bafethu akekho umuntu osekhona isohereza kethu. Abahamba abantu bo. Asambe DJ. Nera ye. Nakho ufuna u DJ. Akizi kwazi
ukwazi bathi kwazi ukukikiza abanye angiyenzi ukwazi Uzakwela ngithi phela ukuxoxela ngithindaba engayibuza ukuthi ngiyakhokha Awucela isigqiba lapha. Sanibona Westernria. Ni right. Mathamna ntombini lona bafowethu. Siyakhala manje. Mathandana nalo muntu wami angihlukana naye sophinda ngifuna omunye njoba ngithandana nalo muntu wami angihlukana naye sophinda ngithola omunye ngithaphile ngaphandle komtholo I
Up, Matamlandi, up, Matamlandi, up, Matamlandi, up, Matamlandi, up. Hamnanda mate, Kushindo, Zitamnanda mate, Hamnanda mate, Zitamland, Hamnanda mate, Kushindo, Zitamnanda mate, Asambe teacher, Ashabala Lamatem.
Siyabonga Steneria. Thank you my teacher. Akani mshayeleni izandla lapha ke umfoka sibiya lo phansi konongoma. Umatha mnandi. Sondela bhuti sondela. Sesiyaphetha manje sesiqedile bafowethu. Asibonga ukuyiphatha kwenu kahle. uNkulunkulu nje yabona anganibusisa niphile aniphe impilo ende enhle futhi encomekayo nishayela izandla ngalokho. Sesibonga ke lapha ke nalanga ubaba lapha kumtshali. Usazodlulisela amagama okubonga indlela eniphathe ngayo futhi enisiphathe ngayo. Qhubeke nje kube njalo nomshaya usazoza azobonga. Ngandla kwethu asibonge umtshali nomuzi lo. Phansi komhlebelingane emangozi. Kwakhubele ndele egcekeni. Okay bafowethu soqala sixolise kakhulu ngokwenzekile. Siyaxolisa nje sithi izandla sedlule ekhanda ngoba nikwazile ukusibekezelela na understand isimo esingaphansi kwaso. Bese ke ngithi ke siyabonga nakusasa sizothi niqhubeke njalo neze njengoba nenzile bafowethu. Niyazi ingane mangabe saqala ukhasi yenza njalo ngithi ithi nje kancane khona umcimbi osazofika akasusa sekhona sazokwenza umcimbi ngo-September sazokwenza umcimbi cela ingaphela amandla niqhubeke njalo nisupporte niqhubeke njalo nisupporte amaciko akithi sithi ke ngane zakwethu abazohamba bahambe kahle abasalayo basale kahle ngenxa yesikhathi lapho esikhona kunento okuthiwa ilimit nami ke sengizophuma kanje nengane zami sesophuma kanje ngane zami sekude sicela umshazi asondele umshazi sekulethe ngempela ngane zakwethu ucothi abadriver kahle nihloniphe umthetho wasemgwaqweni ukuze nifike emakhaya niphephile kusazoba mnandi khona amastarter lawo utheni umshazi utheni amastarter iwona ke amastarter lawo soqalayo August September kusazoba nje siyabonga ngane kwethu asibonge Matshinga sesihamba ke nathi ke bafowethu DJ awusikhiphe ngengoma phela kumnandi kakhulu mina ngiyingcele kuzikize ingane zakubuza kushara ishana makathi yamaze plus yadla ziyazutha kanti ngomuntu umntatho kaJesu isibhakela ngomakhehla ngithophethe kazi niyophuza ngaphi 6 to 9 njalo ngomgqibelo ifrequency 98.9 ulalela umculo kaMaskandi ogijima nemthambo wegazi ulokukhumbuza ekhaya uhambe ekhaya nazi nezinsizwa lapho sondelani
Thank you for watching our content on Sarona Media. We hope you are enjoying the content. Please like, subscribe and share.